Nginomahayi mfowethu nawe uzile wathi uzohlanganyela nama-South Africans athi enough ngama-drugs ku-Point Road, enough ngama-human trafficking on Point Road, enough ngama-hijacking of building ku-Point Road. Kusho ukuthini kuwena to partake in the manga? Yes, indeed, we are here, we gathered here with Durban Center, but in reality, as an activist, I used to say that in reality is that I'm an actual activist. I'm an activist. Yes. So being an activist, umsebenzi wakho ukuthi uzazi noma uyikhathaza uyihluphe ngezinto ezenzeke ekuhlaleni noma emphakathini noma ezimpilweni nje zabanye abantu. Lento le esingayo la eThekwini yama drugs, lento esingayo mina I'm a victim of lento esingayo la. Umshanami kuyimanje akumazi na ukuthi kuphi. Due to ama-drugs, you know, waqeda umatric waphasa kahle, wangena college eShowe college lapha efunda, wawuqeda unyaka wokuqala wesibili awuqedanga because of ama-drugs. So I'm a victim, so ngiyathinteka, kunezinto ezisithintayo kodwa ongasibona sihleka, kanti siyalimala emotional, kunezinto ezistrainile esifana nale yenzakalayo. Angisayiphathi leyo ukuthi ufika usuke emakhaya uthi uze eThekwini uyafika unayo indawo yokuhlala uhamba ohlala kunabantu abahleli emafletini abawakhokhele emhlabeni wakho ungumtsinzi okuyimilela. Baningi abantu abasuka emakhaya bafike badlale abanye abantu eThekwini noma ekuhambeni eGoli through ukuthi abanalo baswele indawo zokuhlala, umuntu aphenduke yini umhambo oma ahlala ibhlungu lento ebizwa ilosisi lo ukuthi akuhlanganwe, ebizwa abafowethu ukuthi akuhlanganwe kulisane nalento. Akuliwa nabantu bokufika kodwa kuliwa ngendlela yokuphila abasenze manje thina saba ngaphansi kwayo. Asisaphila normal life ebese uphila, siphila ngefear. You understand? eThekwini la ubufika khona edolobheni wazi ukuthi ingane yakho mayeThekwini yozama umsebenzi izobuya nokungcono. Today awazi noma izobuya ngebhokisi noma izobuya nalokho ebithi yokuphuma. Mayibuyile siyenzela iphathi enkulu ngathi umuntu uhambe waya eEurope kanti still saseThekwini, which is wrong. You know, kusipainta njengabantu ababi thina as ama-South Africans. Ngoba thina siyabantu abanobuntu, i-humanity. So ubuntu abuveli ngokuthi si-sacrifice i-status sethu sokuphila. Kodwa buvela ngokuthi thina sibe ne-assurance ukuthi thina siyaphila. Nabanye ababonele kuma-South Africans ukuthi kuyaphilwa eSouth Africa. Therefore izwe alikwazi ukucorrupta noma ukubulawa abantu akungebona base-South Africa. Mahayi asikhulume ngamaphoyisa. Kakhulu le ndawo imashi beyize ko-adressa okanye ilethe i-memorandum e-police station. I-police station ekukholakala ukuthi iyazi ngawo wonke ama-drug dealings and all the illegal activities ezenzeka ku-Point Road. Kodwa over the years kunani abakwenzayo uku-adressa i-situation. Kuthini ukuphawula kwakho ngokusebenza kwamaphoyisa against the very same law that they are representing? You know, this one is very critical, that question, because it's in the you know. I think amaphoyisa as iphoyisa. Phoyisa start from ekhaya abe umuntu before zoba iphoyisa. Ese iphoyisa abuyele back ayophila abe umuntu. Laba abantu okuthiwa baphatha ama-drug noma ama-drug cartels esiphe ubaba uMkhwanazi eshilo. Abaphile esimeni sobuntu, baphile isimo sobulwane. So ngeke nawe uyiphoyisa usafuna impilo uphikisane nabantu abaphila njengezilwane. Kuzomela uapply iforce yobulwane ezilwaneni. Awukwazi izilwane ukuyiphilisa ubuntu. You understand? Ufuyile inkomo yakhe inja yakhe ekhaya. Kodwa kunesimo sokuthi uyikhahlele ukuze yenze lento oyifunayo. Kunesimo sokuthi ulikhiphe ikati endlini ukuze ukwazi ukuhlala wena uphila hayi ngoba ungalithanda. Inkukhu uyikhiphe ngokwini. You understand? Ekugcineni futhi uyidinge leli kati uzoliphakela. Kanjalo hayi ukuthi asibadinga abantu bokufika eSouth Africa. Kodwa kuzomela sibakhiphe ukuze bangene sebengena ngendlela enjani e-right enezincwadi njengoba nathi masiye eMozambique la eZimbabwe singena ngama-document uba ne-passport ube ne-ID ube nakho la abanalutho bayangena. But amaphoyisa akukuncane abakwenzile, to be honest. It's a system eyenza amaphoyisa abukeke ngathi abuthaka. I-system yokuthi ube no-commander, ube no-chief, ube no lieutenant, ube no bani. So mase laba abantu bakwazi ukulutha isystem. Laba abantu abaphethe lezi zinto baphatha o-head. Mase aphethe u-head wakho yini wena? Awuyilutho uzoluza nomsebenzi wakho. Amaphoyisa amaningi afela kwi-scam, afola kwi-scam
esithi masifane nobaba engengeno dawana ubaba ukhumala indlela aboshwe ngayo mawulalela ukuthi uboshiwe kodwa uboshwa ngoba nakho bese ehambe wayongena endaweni ethile kusho ukuthi weqi territory yabantu abathile kanjalo namaphoyisa nawo angayithola ephelelwa imisebenzi amanye avulelwa amanye afakwe into enangangeni kuzona abahluleka ukulwela amalungelo ephoyisa la ngempela uthi iphoyisa alihola umholo ongcono ukuze likwazi ukuthi lingaluthwa uwena basic salary lephoyisa abo 50,000 why lifikela thina security lead ngawudokotela kodwa udinga iphoyisa ungawunesi udinga iphoyisa ngingaba yimi ube umdlali webhola estadium uzodinga ukuvikelwa amaphoyisa everywhere lasamba khona why amaphoyisa abe yilento ayiyona aba mapeanut adlala abantu vele awumlutha noma isystem yona ewadragela kulezi zinto if ungareviewa kahle indlela amaphoyisa aphethwe ngayo nendlela asebenza ngakhona wafethu ayinikela i-reality sekutheni i-system yawafail amaphoyisa mina one day if you can say I must wake up and lead amaphoyisa noma ngiphathe ngibe uminister wamaphoyisa ziningi izinto engayi-introduce emaphoyiseni angilona iphoyisa kodwa engiyibonile ukuthi lezi zinto lezi mayingafixwa singaba nezwe elihle kabi abantu base-South Africa manje sebe-awake bayabona izwe lilimela akekho ngabona ingane engathi alimele izwe kodwa siwasiza kanjani amaphoyisa to lift up their socks how are they going to lift up they can't without wena mina nawe thina we need to embark silwisane nezimo eziphazamisa umthetho ikuphi eSouth Africa ingalo mthetho ayibe transparent ingalo mthetho ayivikeleke ingalo mthetho ayinikeze iplatform yayo ngani yakwethu siyabona nokuthi ngala ebhejini kusahamba kahle kulensuku nangu umuntu no mina ngathi kuwena yazini konke engichazayo you know mina ngoba ngisho I'm an activist abanye abantu bayadideka bangibona ngihamba nepirate bona ngihambe namaZulu ngihamba nani mfethu mina I'm an activist by nature ngisupporta i-movement ngisupporta into enobumbano phakathi if usodlala ibhola ngiyayazi mina ipurpose yabantu abasupporta ibhola ukubumbisizwe ibhola liyi-part of i-activism ibhola liyingxenye yepolitiki enza abantu bahlangane ideological mawazi ukuthi estadium uyeleni so lento yokuthi ngifuna uqala la kuqala ukuthi konke engikhathaza kakhulu lamagama avelayo kuthiwa enabo la mthuthu lento iqaliwe umfowethu uMapensela wayeqale naye ezenzela comedian ethi nabo siduma ngabani kuthina sikufila kuyi-insult lokho thina sithanda ibhola ngoba thina sithanda iqembu ngangachazela before thina sathanda ibhola kuqala ngaphambi kokuthi sithanda amaqembu ukuthi siwachuza amaqembu therefore umuntu onjalo ngeke umfanise nomuntu othanda iqembu lakhe so angikwazi ukuthi mangithanda ibhola kudlala amaZulu versus i-Royal AM angisezukuya manje ngoba mina ngisupport iChiefs amaZulu asavumele ukuthi azosupport iPirate akubona ubulamthusu lo no ukusupporta i-team ekungeyona yakho ngoba ufuna ishaya i-team ethi empeleni awusupporteli ukuthi ishaye uyazi support ayizi ngalendlela ukuthi ubana kashaye i-support iqala ukuthi ngiyaya ngiyoncula ngiyobanikeza ispirit i-support leyo ingenamali ebisithi ngiyothenga ithikithi financial ujabulelani my win izoba two ways ke lento ngeke ubuye stadium usilent ngisho bengathiwa kudlala izitha zakho zodwa yabo mli Arrows mhlawumbe uyazi Arrows sishaya iChiefs kaningi ngabi ngisawine kanye manje singishaye kathathu kulandelana ngadrawa kanye angiyifuni Arrows ngokwewin uyangenza nje singishayile nePirate kanjalo i-rival yami uyayazi permanent but bobabili I don't care kade ngiyosupporta nje ngiqale ku-Arrows 45 minutes ngawuqoda kuphi kwi-Pirate angiyiboni problem ngokwenze njalo ngoba ngikhokhe ngemali yami i-Arrows njenge-home i-hoster ithola imali ngokungena kwami ngeza nefamily yami yakhokha sasupporta ini i-Arrows engithe angiyifuni kodwa lithenga itikiti layo so uyabona ukuthi lento yokusupporta iveli ngokuthi uyafuna noma awufuni iqiniso siyadinga i-province yaka-KZN ifuna ukuthi ke siphakamise le ndaba ukuthi akekho umuntu okuthula mthuthu ngoba le nto ayixhasa isifundazwe emalini estadium ilimaza abalandela baye estadium kanti thina sifuna i-fan base ikhule akekho umuntu okuthi usiduma ngabanye inhlamba leyo e-KZN angaba khona kwamanye ama-province but thina siyi-KZN sine-group okwathiwa usimunye we are one efonywe yiwo wonke amaqembu akhona e-KZN including lawa aseGoli yayifonyelwa na ukuthi ithuthukise lesi sifundazwe ingakho sikhala ngoSAFA ukuthi uSAFA ka-intervene asisize nge-transport asisize ngamatikiti amahhala laba abangasebenzi ngoba sizama ukuthi inanto isifundazwe senyuke lo mnotho
I'm the one owayebiza ama-supporters kudlala iBafana ampula istadium sagcwala. You understand? But asikutholi ukusupportwa ngale effort esenzayo. Instead sithola amagama as-insultayo wrong. I-Sundowns nje mina nje bawukutshela abantu ngakudlalela iVoice Note manje abonge igenge yePirate benginayo iyabonga i-Arrows ukuthi wafika nathi wasixhasa bese kuba nabantu abangalazi ibhola ne-ideology yebhola ukuthi what is all about yesterday but nangu lo lamthuthi nangu no it shouldn't be like that. Mfoka Mahaya, looking indawo omekuyona kwi-league right now, ulingana neMamelodi Sundowns ngemidlalo nangamaphuzu okuveza into ecishe ibe isiqalo sokuhle after umuntu obuya eguleni for a very long time. Uzibona mhlawumbe kungenzeka nawe ube namathuba kuyiwina ileague? Ngisaphinda amagama ami kuwena. Angikhulumi ngamathuba mina. Ngakutshela ukuthi iChiefs izothatha ileague number 1 Kaizer Chiefs. Number 2 iPirate. Mayingayithathi iChiefs iyothathwa yini? iPirate, not iSundowns. Ngasho njalo wena. Ngimini uma ngihluleka futhi ngoba abantu bangi-interpreta wrong. Uma ngihluleka igcina ithathile iSundowns ngeke kusho ukuthi bese ngine bad blood neSundowns ngithi ayingayithathi inhlobo cha angiphatha ngwaphatha amaqanda mina angiphahlazi maqanda lutho so ngikhuluma iperspective yami ngikhuluma futhi ngeopinion yami ilungelo lami ngereserve ngipreserve ilungelo loku renderish opinion and ini iwilling yami okunye okwamaqanda ngikwazi but iqiniso ngiyabafisela iPirate ukuthi mayingathatha neChiefs ithathe babange ngoba iqiniso uyalazi nawe ile lokuthi iPirate ngeke ithathe ileague iChiefs ingakayithathi ngakutshela nje iPirate yodedela iChiefs ithola ileague kube imayithola mangabe senza kanje kusho ukuthi sidadela iSundowns umhubhana neChiefs wena iSundowns izohamba uyabona njengamanje sidlalile sathi 22 pound vele ahamba iSundowns ina 25 sisele 22 sobabili siyabanga khona enye into engifuna ukudlula kuyona abantu basi-interpreta wrong ngiyafisa ukuthi iDurban Network ni followe kahle iza nezinto ezithule ethu uma uyilalele kahle umuntu akangene kwi-link yeDurban Network siyayibona iclip siwesi advertiser sikutshela ukuthi siphetheni kuDurban Network ngena ku YouTube ubheka inkulumo yonke uzokwazi ukum-analyze umuntu um-unpack ngendlela ecorrect. Ngikhuluma indaba kaMbuthuma ukuthi uMbuthuma wathathwa i-team scam but namanje ngisathi uMbuthuma is a quality striker. Ingakho iChiefs yayimfuna imscout ngoba yayiscout umuntu onjani oyiquality. Wenza ngisho hayi omunye umbhemu wePirate othi uya-analyze lo muntu akazi lutho uMbuthuma usekorileke izolo how prove point lami nawe sasilisho sithi uMbuthuma is a target man, is a striker, quality player. Mina uMbuthuma ngisuka kude naye ekuyibhenga introduce oGubevu ZN kuMbuthuma. uMbuthuma mina esahotela la eMhlanga ngiya kuyo yolanda amatikiti mahala. Lapha wema uMbuthuma ubaba wakho omncane uyangazi. Mina uMbuthuma bengiya kuye ngiyamazi. I won't criticize uMbuthuma umfana wami. Osekhulile odlala kwiPirate uyangazi uMbuthuma live angikhuluma uMbuthuma onga-interpreta mina naye so ayikho indlela ukuthi ngamnyathela ngetshe instead ngithi akanikwe ithuba adlale apha mangama ngithi uMbuthuma kuwena uyiquality ngasakhuluma kwawulo sigaba wangelona lwesithathu yes abamnikanga ithuba umgqibelo eAfrica akakoranga two goals yes ngabuya ngathini kwena sixoxa nje on the phone ngathi akanikwe kuyi-PSL uzombona uzokwenzana akayenzanga into ebengisho abayeke wrong interpretation abantu abangene kwi-link yeDurban Network uzozithola zinjalo. Now umbuzo wokugcina niku-position 2 or 3 yawu 3 niku-position 3 ngokwe-goal difference. Kodwa usikhethile iskimu sakhe uHugo Bruce akathathanga ngisho nomdlalo oyedwa kunina. Yes niku-position 3 i-team yenza kahle kusho ukuthini lokho? To be honest mina ngicabanga ukuthi laba bune-hatred unama-wrong advisors akanabo abantu akekho in football yes into ayisho awuthi uma u-analyze ibhola iChiefs nayo vele ayisenzeli kahle njengamanje yenza kahle wena ungathi yini angathathi and uchaza uthi uzubona ukuthi ne-hatred ngempela uthi unikeza umntanjela ilokhu ungani i-chance ukhipha bani uShabalala ukhipha iPirate ukhipha iChiefs ufaka iPirate wangafake mina ngibuza ukuthi lo coach
yabo bonke ikeme igcwele South Africa yabo ngoba sikhuculula konke no Hugo Bros yakhucula sisazomasha nje kumele bakwazi lokho safa ukuthi sizomashela yazi why asimashi njenge Kaizer Chiefs sizomasha njenge country lonto uzoyibona late ngizisho manje abantu abazokuyibona uma uanalyze lo coach untshontsha imali yabakhokhi bentela njani how yes ucoach uqokela ukuzokwakha isquad akhomba yini isquad sambe siyomela isquad siyomela izwe kodwa ufikile nje uthatha ama team amabili athi awamela izwe ntshontsha imali uthatha abantu abavele besolid ngokuzwana besolid ngecoaching istyle somunye ucoach bazodlala vele bayaphaselana futhi kusho ukuthi awunayo wena yakhe system asiyazi iphilosophy ka Hugo Bros uyayazi wena 5 Sundowns 5 iPirate 1 iTS Galaxy esikimini esidlule does that make sense ngibuza ukuthi mayengase ahambe manje obethi uyahamba emva kwe-World Cup ucoach ozolanda nayo uzoqoshe uzolanda enye team mayenza kahle team next year iChiefs uzokumela ukuthi iyongena yonke esquadini wena isikhukhula kade senza kahle sithathwanga ngani ngoba isona bese leader winning scam la coach kodwa angisho ukuthini ngoba unomkhelele phakathi vele nabo mbuthuma bathatha kanjalo bathathwa ngokuthi baqale ba-introduce benamagoli a-less than 5 ku-PSL ba-introduce kuyibafana umuntu ena lo mfana lo ubani uRadio Bani angene namagoli enamagame awuthi kuphela kuPirate wawungena khanhla kwesikhathi sayibuza icriteria yipi criteria kungena kwisquad ukuze ungene bathi hayi manje ukhala ngozwana uthi akubuye uzwana kodwa ukhala ngolotsho uthi mdala ulotsho una 31 uzwana una 35 ubani omdala u35 no31 sasa siyayipopola lengozi yalo coach sizama ukuthi uthi sinaye kodwa ngisho ukuthi ngithini ngoba abantu bazokhuluma bakhala abanye kodwa iphilosophy yabafana mina singilahlekela ngokwesquad kodwa ngeke weteam ukhomba nama team awu2 no he's doing very well uqualify besivele sikufuna kodwa isuccess ye team in the future angiyiboni uthi akayiboni umfoka Mahaya i-success yebafana in the future after the departure of Hugo Bros besikhona ke point ku Point Road Durban network sithi njengani zakwethu abake babonana baphinde babonana danko